phambili ushintsha izimoto ngemali yami nalowo muzi wakhiwa ngemali yami ngiyafunga ngiyayifuna. Imbongi ayiphela amandla ngokufuna imali yayo ethi ikwenetwa uKhuzani. Mbukele emakhaya ngubingelele kwesimanzonzo ukutholela indawo zokuthi abantu abaningi ngempela sebeyakhala ngempela egunya zokuxhumana ukuthi kwanele manje ngenxa yokuthi imbongi yaziwa kakhulu ngokuthi uMP Mkhize DSD. Lokho ikhale njalo ngempela uzokhumbula ngempela ukuthi sula 2019 ngicabanga ukuthi kwaNgoJulayi ngempela lokho ikhale njalo ukuthi uKhuzani uyikweneta imali yayo. Le mbongi le kuzokhumbula ngempela ukuthi yathatha igxathu yalokhu ibhala ku Facebook nenhloso yokuthi uKhuzani azakhokha imali. Abantu abaningi ngempela akabasho ngempela ukuthi uKhuzani kade uyikweneta malini le mbongi njengoba ihlala ikhala kanje ezigunya zokuxhumana. Siphinde yabuya ngempela njengoba ibhala lokhu ibhalile ezigunya zokuxhumana namanje ukuthi uKhuzani uyikweneta imali yalo. Yasho ngempela futhi ukuthi iyayifuna yona le mali ekweneta uKhuzani. Le mbongi ke eminyakeni embalwa endlule yazi yakhipha nekondlo lapho khona ibhinqa yena uKhuzani isho ngempela ukuthi uKhuzani njengoba simbona ngempela akhe izindlu ethenga ngenayimoto yona le mali le ayikweneta yona lenyusi le. Mbukele emakhaya ke kuthini ukuphala wakho njengoba abanye sebesho ngempela ukuthi lento eyenziwa uMP Mkhize DSD yonela nezinye imbongi ukuthi igcina zingabe saqashwa ngabanye abaculi. Basho ngempela ukuthi uma le mbongi silokhu yenza kanje sukela yonke leminyaka lesolo 2019 ngoJulayi sokuze kwashaya unyaka ka2022 kodwa umuntu usakhuluma into eyodwa. Basho ngempela ukuthi njengoba enza kanje uzodala ngempela ukuthi ezinye imbongi ngabe saqashwa ngabanye abaculi njengoba bazosaba ngempela ukuthi bazohudulelwa phansi amagama abo uma beqasha inyusi. Mbukele emakhaya ke wena kuthini ngempela ukuphala wakho njengoba le news le uMP Mkhize usasho ngempela namanje ukuthi imali yakhe uyayifuna. uKhuzani ngempela uyinika iwarning ke emavikini amabili andlula ushilo ngempela ukuthi lo mfana kaMkhize akakhuzwa ngempela ngoba yena uma esethe umuntu akame uma waqhubeka futhi khona asukeza ukuthola. Mbukele emakhaya ke wena uyibona kanjani le ndaba le? Ngabe ngempela uyakholwa ukuthi uKhuzani le mbongi azange ayikhokhele? Ake hlangane ezathi siza ukuthi futhi wena lokhu ngabe kuyibekaphi ikusasa le mbongi ukuthi sizizwe ezingomeni zawo Maskand njengoba le mbongi siyiphela endlebeni kanje uKhuzani sukela ngo2019 kuze kube unyaka ka2022. Mbukele emakhaya kwesimanzonzo indaba ipheli. Ake hlangane futhi ngokuzayo till next time. Siyabonga. Impilo ingikhothisa imbenge yomile. Mina ngawabona amagwaba bethobana ngisebenza ngahola abantu abambelambile ngigqoka izipahla ezimaningi ngiphenduka inhlekisa ebantwini kepha ngisebenzile. Mina lezi isikondlo wathi umdalizi yosibhodwe eziko. Buti ngicela imali yami. Buti ngicela imali yami ngisebenzile. Buti mina ngifuna imali yami, ngifuna imali yami. Thina sizondela ukulunga kwethu nezifihlo esithule nazo ukuvikela izithunzi zogombela kwesaba abadla bencindi imini thina sasetshenziswa samaqede sangakhokhelwa. Kwalamazondla angaka mina kangwaza velaphi. Kodwa bhuti mina ngicela imali yami. Bhuti ngicela imali yami, ngifuna imali yami, ngifuna imali yami, ngifaka imali yami. Yazi kulomhlaba ngizima ukuphila. Mina ngagcina ngokuhaya kepha ngaze ngakhokhelwa. Kepha namuhla ngiyaguqa ngiyathandaza ngithi ngikhokhele bawo. Kodwa bhuti mina ngicela imali yami ngisebenzile ufakazi umsebenzi. Baba ngiyabonga ngoba usangigcinile. Okungenzeka nokuba ukuphila kuyinkokhelo evela kumdali yezula zesihlakaniphi. Yazi ngoba mina ngibhala lenkondlo umoya wami ubuhlungu samuntu oshonelwe. Kwalenkondlo ngiyazi izongibangela amazondo ngoba ngiqhawela umuntu kulomhlaba. Kepha ngiyazi mangihamba kulomhlaba ezulwini ngiyophenduka iqhawe. Lemvimbo nezibazi negazi lophayo kweyami inhliziyo phambi kwesidalwa nomdali liyoba ubufakazi bokuba mina ngashawa kulomhlaba ngisetshenziswa kwesigqila maqede kusulelwe kimi izinyawo ezinodaka. Buti mina ngicela imali yami. Buti ngicela imali yami, ngicela imali yami. Mina kumdali ngiyofika ngiveze inhliziyo yami enamanxeba. Umoya wami uyophumula emathuleni. Mina ngaphenduka inhlekisa kubantu. Kondlo yami ngikhulumele. Buti ngicela imali yami ngisebenzile. Mina ngicela imali yami ngisebenzile. Izulu esihle sithi izandla ziyagezana.
lesisho ngathi sivuna abanezandla ezimbili. Mina ngakubona ngakubeletha, namuhla ngiwabonile amabele enyoka ngamehlo. Abantu bayangithuka bathi udumile kodwa akanamali, kanjani ngisebenzile? Futhi ngicela imali yami, futhi ngicela imali yami ngisebenzile. Abantu abambalambile ushintsha izimoto ngemali yami, nalowo muzi wakhiwa ngemali yami. Ngiyafunga ngiyayifuna, uhlula ukukhokhela imbongo eyodwa kamakhelwane kukhokhelwa izimbongo ezibili, kepha usibiza ngenkosi. Wena uyinkosi enjani engabakhathaleli abantu bayo? Inkosi ngabantu, wena uyinkosi yesikweletu. Futhi ngicela imali yami. Uxhaphaza abantu abadala, uthatha izimali zabo maqedwe ungazikhokhi. Mfana wami singaba kaNkulunkulu ngelinye ilanga esikhuni siyobuya nomkhwezeli. Namuhla kunabantu abalahlekelwa umsebenzi ngoba bekwenza umuntu ebantwini, namuhla awusabazi. Siyowunqanda umvuzo. Futhi mina ngicela imali yami ngisebenzile. Ngicela imali yami, sihlupheke sonke, usizi liyafana. MP Mkhize.